Nina bakambombosho umnyamanazi indaba ze1 KZN TV nifundele uphilano kaCebekhulu sanibonani. Nazo kwizona ndaba esithi izo ehamba phambili namuhla. Zihlomulile Zamakhosi kwisabelo mali. Abasemtuba bakhala ngesimangaliso kanti IFP ikhala ngowezokubusa ngokubambisana. Umnyango wezezimali KwaZulu-Natal uzabela imali elinganisela ku631.1 million wamarandi Izinduna kuba ke zikhokhelo iminyaka edlule KwaZulu-Natal. Lokhu kumenyezelwe ungqongqoshe lomnyango uPeggy Nkonyeni ngesikhathi ethula isabelo mali sonyaka u2023-2024 eShamthetho eMgungundlovu namuhla. Umnyango wezemfundo kanye nowezempilo yona efakele isamba semali esikhulu. Nkonyeni uthekele isabelo mali sizobhekana ke nokulwa nomonakalo odalwe izikhukhula ngonyaka owedlule. Ungqongqoshe wezezimali esifundazweni KwaZulu-Natal uneliswa Peggy Nkonyeni wethule isabelo mali sonyaka u2023 kuya ku2024 namhlanje khona la eShamthetho sesifundazwe KwaZulu-Natal. Ogqame kakhulu ke kuyona inkulumo yakhe yesabelo mali uNkonyeni ukuthi izinduna sezizothola ukukhokhelwa imali yazo le akade ke bebeyifuna kusuka iminyaka yonke le eyedlule. National Treasury has allocated an additional 631.1 million rands in the 2023-24 financial year, with this amount specially and exclusively allocated to settle the back pay relating to the payment of Izinduna, as I have already indicated. 631.1 million rands. Of course, this amount will be allocated to Vote 11, which is COGTA, and these funds have been long awaited with outstanding litigation and referral to the public protector, and we are therefore extremely pleased that the matter has now been resolved. COGTA will ensure that there are proper internal controls before these funds are disbursed. Umnyango wezemfundo esifundazweni KwaZulu-Natal wengezeliwe nawo imali njengoba wenze kahle kakhulu kwimphumela yamatikuletsheni ngonyaka owedlule. National Treasury allocated new money for the budget pressures that both education and health departments have been experiencing since the severe budget cuts implemented in previous budget cycles. While these additional funds do not eliminate the budget cuts made in previous years, it does help to start lowering the budget pressures these departments have had to bear. Education Department receives 1.2 billion rands, 1.3 billion rands and 1.5 billion rands over the MTF period in this regard, while Department of Health receive 1.5 billion rands, 1.6 billion rands and 1.6 again billion rands for the outer year. Amaqembu aphikisayo aphawulile ngesabelo mali sangqongqoshe uNkonyeni. I would say that this budget, to sum it up, I would say it's on a road to nowhere. Obviously, we welcome the additional funding from National Treasury. If National Treasury hadn't funded this province, we'd be in deeper trouble than we are. But if you analyze the MEC's budget debate, there's still going to be cuts. There's 280 odd million being cut out of this budget. There's 500 odd million in the second year, and in the outer year it's R1 billion. We absolutely welcome it. It's something we've been pushing for a very long time. We must remember the history of this. This was an unfunded mandate put on the province by the then President Jacob Zuma. And we've been pushing in the last 4 years that the ANC here needs to engage with their counterparts at a national level and get National Treasury to fund this. So we absolutely welcome it. It's just a pity it's taken so long. Ngibona ukuthi usho lokhu iIFP ebivele iphakamisile ukuthi iminyango emithathu, umnyango wezemfundo, umnyango wezempilo, nomnyango oqondene nezokuthutha la ukungena khona ingqalasizinda, imigwaqo nama-bridge la kuwela khona abantu bakithi, imphakathi nezingane zethu zakithi, kube yiyona minyango ethola isabelo mali esikhulu ukuqhathanisa yonke iminyango kahulumeni. Sikushayela ihlombe nathi ukuba imali eqondene nezinduna ufinyelele esiphethweni sokuba igcine ifinyelele lapho ukuthi seyizokhokhelwa khona. Sizokwelusa ke
ukuba kungabi isethembiso esenziwa ngoba kuyiwo okhethweni ngonyaka ozayo. Asizukwemukela noma isiphi isizathu esingaba ukuxolisa esingenziwa uhulumeni ukuthi sekube khona inkinga, imali kayisaphelele, kwasha kwacima, ngoba siyobona ukuthi bekudlalwa ngamathemba abantu bakithi ukuze kubanjwe imizwa yabo njengoba kuyiwa okhethweni. Umnyango ke wezokuhlaliswa kwabantu nawo ke ungomunye umnyango eseqhulwini kanjalo nawo loyo owezokuthutha nezokuvikela komphakathi. Ezindabeni ze1KZN-TV ngu-Ayanda Dube ngibika ngisemgungundlovu. Bakhala kisilila abalimi basemtuba enyakatho KwaZulu-Natal ngokuhudula inyawo kwendawo yezokuvakasha eyaziwa ngesimangaliso Wetland Park kwimizamo yokulungisa inkinga ababhekene nazo abathi ke zidalwe ile ndawo. Labalimi basho ngazwilinye bathi kabasakwazi ukuxosha ikati eziko ngenxa ukuthi amasimo abasaphenduka ixhaphozi ngenxa amanzi abathi kasuka kwemfuleni imfolozi owavalwa isimangaliso. Lokhu kuvele ngenkathi ungqongqoshe ezamahlathi ezokudoba nezemvelo kuleli uBaba Chrissy ehambelele umphakathi namuhla ukuzothamela izikhalo zabo ezidalwe ile ndawo. Unobhala wenhlangano yabalimi edukuduku uSiphamandla Gumede uthi umnyango wezamahlathi ezokudoba kanye nezemvelo ufisa ungenelele kwinhlekelele ababhekene nayo bengabalimi njengoba amasimo abo asaphenduka ithantala lamanzi. Sibone ngazuthi kwenzeka kancane kunokuthi futhi kube khona okulungayo ulimaleka unyaka nonyaka amasimo abantu afile. Kunemndeni lapha eyadiphiliswa yila amasimi njengoba nje kuyimanje up until to date sikhuluma ngento yabo 2018 sisa 2018 up until to date abadli lutho akungeni lutho ephaketheni balambile abantu laba sebejabulela ukuthi manje kune grant ezotholwa beyolala edolobheni kuze bethole igrant abantu ade bengena ndaba nayo yonke le nto le kade ungabatholi benendaba they are starving ukuthi manje siyacela ukuthi uhulumeni ake sondele ehambisane nezinhlaka elwisana nalento ukuthi kufanele kulungele indaba lapha ezansi. Uma kungashesha kuvuleke lapha imigudu leyo 2 imfolozi kuzoba umsunduzi kuhamba amanzi eshona ezantsi engene kulungisa indaba omlomo kungaphela indlala kubantu. Ungqongqoshe womnyango wezamahlathi ezokudoba kanye nezemvelo uBaba Chrissy uthi bayasebenzisana nezinhlaka ezihlukene ukwakha icebo lokuxazulula lenkinga ebhekene nalaba balimi. Part of the mechanisms to try and drain that water is to clear there are drainage channels, and those drainage channels have become choked with buffalo grass. This process is actually, it's in the domain of water and sanitation. It's also in the domain of the Department of Agriculture. We've been working together with them, and we're trying to look at a faster mechanism to unblock those drainage channels because of the difficulties that you've heard about in this meeting. Kanti ke isikhulu esiphezulu seIsimangaliso Wetland uSibusiso Bukhosini uthi basezinhlelweni zokuthi ukongiwa kwemvelo kungagcini sekukhinyabeza impilo yabantu. Umbono ke obekhona emva kuba uminister encome ukuthi akube khona ongoti abazobheka lo msebenzi ukuthi akube khona indlela yokuthi sibuke ukuthi umsunduzi nemfolozi sihlanza kanjani ukuze kuphume lobutshano obulaphana amanzi akwazi ukugijima ngendlela kuyona yona. Kodwa ukuzokwenza lo msebenzi kuzofanele ukuthi ungavela uvuke ekseni nje uyowenza kusasa. Kuzofanele ulandele imithetho, ulandele zonke indlela ezinobuchwepheshe uqinisekisa ukuthi zonke izinto ezithinta imvelo ziyabhekeleka. Kodwa kulesikhathi samanje enye yezinto ukuthi leya plan noma lo luyahla lokugada leya ndawo bekubonakala kwangathi lucheme kakhulu kwimvelo kuphela aluyibheki impilo zabantu. Yingakho uminister ethi sekufanele manje siyenze kabusha le plan noma lo hlelo ukuze sikwazi ukuthi sibheke nezimo ezithinta abantu njengoba nje ulalela ukuthi abantu bakhathazekile ukuthi amasimo abo ngaphansi kwamanzi, imoto zabo ziyadliwa, abasakwazi nokukhiqiza ukudla bekufanele bakukhiqize. Yingakho ke njengesimangaliso sisebenza sibambisene nabo ke ukuthi sikhande uhla olukwazi noma sikhande amasu okuzama ukusombulula lenkinga. Ezindabeni ze1KZN TV kube kumqondisi Miyeni eSt Lucia.
Iqembu lenkathe yenkululeko KwaZulu-Natal segxeka umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kulesifundazwe ngalokho ezikubize ngokuthi ukukhetha iphele emasini uma ngabe kungenelela ukuxazulula inkinga ezisuke ikhungethwe umasipala ikakhulukazi ke labo abaphethwe ngokubambisana kwamaqembu ezombusazwe njengoba kumanje kunodaba lombango wokuphatha olusenkantolo oluthinta umasipala kwaNongoma kanye nokwamaphumulo. Lokhu kuvele kwisithangame besibizwe yileli qembu eThekwini njengoba limemezeleke nokwamukela amalunga amasha avela kwamanye amaqembu. Usihlalo we-IFP kulesi sifundazwe uthi ukwamukelwa kwabo amalunga amasha avela amaqembini ahlukene namhlanje kwezinkomba zokuthi njenge-IFP sebephezu kwamalungiselelo kokhetho lwangonyaka ozayo. Sithokoza kakhulu nje iqembu lenkatha kuba namhlanje sizomemezela ukwemukela amalunga amasha ongasona amalunga nje abekade engabambile iqhaza ebuholini kepha basuka ezikhundleni kusuka kuzwelonke njengoba sinelunga lePhalamende obekade ilunga lePhalamende kuyiqembu le-EFF elithe mali liyojoyina ukusebenza no-ANC wathi yena cha wayengajoyinelanga lokho ubona ukuthi fana athola ikhaya eliqotho nelizinzile okuyi-IFP umnumzana uThokozanilanga. Njengoba simukela futhi nabanye abaholi abaqhamuka amanye amaqembu njengoba sino Mr Mzila oqhamuka eqembuni likaKhongolose, sino Mr Shezi oqhamuka eqembini le-ABC, sino Mr Magwaza oqhamuka eqembini le-Aphemo, siphinde sibe no Mr Mthethwa obeyingxenye yama-independent candidates lapha eThekwini ohlala eMlazi. Kumanje leli qembu kwaNongoma kanjalo nakwamaphumulo bafaka umnyango wezokubusa ukubambisana nezindaba zomdabu enkantolo bewusola ngokuthi wahlalisa imihlangano ukuze akhiphe ubuholi be-IFP obephethe kule mkhandlu. Udaba lwaNongoma lagcina ihambe phambili njengoba usaphethwe ne-IFP kanti lwakamaphumulo lusenkantolo namanje. uNtuli uthi kuyabakhathaza lokhu ngoba kunabanye omasipala ukhokha ababone ngazuthi yenzelela kubona kodwa kuyibona basuke bedinga usizo okufana kakhulu waseThekwini kanjalo nomsunduzi. Sikhathazekile ke ngesenzo sikangqongqoshe wakakhokha la esifundazweni indlela aqhambukela ngayo ngonyaka nomkenke komasipala. Yasikhathaza ngoba ungqongqoshe lo wakakhokha sibheke ukuthi phela uyena okufanele abe ngempela uvikela imithetho leyo masipala futhi ulekelela umasipala kube nginozinzo ngoba lesinqumo sakhe nje sesidade ngabikho uzinzo ngoba siyazi ukuthi njengamanje umasipala bonke bephasisa lo ibudget ebuye kuziwe kodwa lapha kwaNongoma lamaphumulo kulukhuni satsha ngenxa yokuthi ungqongqosho usenze lesi senzo asenzile kuleya ndawo ebe lapha emkhanya kude la khona iqembu lenkatha elanqoba khona nje emini kwaBha kubona ngisho ingane encane kuze kube manje uyekile kuba iqembu lakhe liphathe lapha ngomkhoshosho. Udaba lwamakhosi nalo alisalanga ngaphandle ngoba leli qembu lithi libona uhulumeni wesifundazwe engenzi ngokwanele ukuvikela amakhosi. Khathazekile ngodaba lokubusocongo kwamakhosi okubulala impela esithi akukuhle. Kusiphatha kabi-ke ukuthi undunankulu wesifundazwe la KwaZulu-Natal esikhundleni sokuba ahlele phela uhlelo lwamakhosi akwazi ukuthi agadwe uyakhuluma nje emsakazweni azenze nanezimakethe kube ngathi into okufanele kudlalwe ngayo. Amalunga aqavile amukeliwe asuka kwiqembu EFF njengoba uThokozanilanga ayekade eyilungu lePhalamende la EFF kuphinde kube awe-ABC bese kuba ANC kanye namanye. Zamakhosi ngibika ngiseThekwini. Ake sithi shelele itolo umbukeliso ubuye sibuye nezinye zeindaba zethu. Nabesela sibonge siphinde sinamukele nisabukele zona izindaba ze1 KZN TV nazo kwezona ndaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Zihlomulile izinduna Zamakhosi kwisabelo mali. Abasemtuba bakhala ngesimangaliso kanti IFP ikhala ngowezokubusa ngokubambisana. Iqembu likaKhongolose ANC lidle lamahlanga kukhetho lokuchibiyela kwa-24 eNyandezulu ngaphansi kwamasipala eRenkonyeni ogwini oseningizimu nelikaMthaniya. Okhulumela iqembu le-ANC esifundazweni KwaZulu-Natal uMafika Ndebele uthi bayathobeka ngokunqoba kwabo lolu khetho kanti bayiqembu elihlezi libeka abantu-ke phambili ngokuhlinzeka ngentuthuko. Kuzokhumbula ukuthi i-ANC kungokokuqala ukuba inqoba ukhetho lokuchibiyela njengoba ukhetho lokuchibiyela luthe chitha isaka ey'ndaweni ey'ningi kulesifundazwe. Kube ngokokuqala seloku kwaqala ukhetho lokuchibiyela ezindaweni eziningi zakulesi sifundazwe ukuthi iqembu likaKhongolose linqoba ukhetho lokuchibiyela.
Iqembu le-ANC linqoba ukhetho lokuchibiyela ku-Ward 24 eNyandezulu ngaphansi kwamasipala iRenkonyeni ogunywa seningizimu nesifundazwe. Ukhulumela iqembu le-ANC esifundazweni uMafika Mndebele uthi bayiqembu elihlezi libeka abantu bakuleli phambili ngokuhlinzeka ngezidingo ikakhulukazi ingqalasizinda lapho idingakala khona. Baphinde baphucula impilo yabahlali bakuleli. The ANC in KwaZulu-Natal welcomed the outcome of the by-election in Ward 24 in Tolomane region. The resounding victory of the ANC represents the triumph of our people. As the African National Congress, we have always committed ourselves in liberating our people, in putting massive infrastructure wherever our people are found, and ensuring that we improve the living standard of our people. This victory represents simply that. Uqhube wathi kumakhansela abo unxusa asebenze ngokuzikhandla azasebenzela umphakathi. Uphethe ngokuthi abonge wonke amavolontiya asebenze ngokuzikhandla ikakhulukazi ngesikhathi besakhankasa. We call upon the elected representative to always remember that be indebted to the community, always be amongst the community, and always service our people with diligence, respect, and commitment. To our volunteers, membership, and the leadership of the ANC in that area, we thank you for your hard work and the commitment. Moving forward, the ANC must live amongst the people, must resolve the challenges of the people, because our sole existence is to work amongst the people and improve their living condition. Ezindabeni ze1KZN TV, kubika uZamando Sicele, ngisesayidi. Bathi ukuthela bakanunu ababazali babafundi besikole samabanga aphansi eSemsingi eMandlethu kulandela ukuthi lesi sikole sehlala isikhathi eside singenawo uthishanhloko kanye nesekela lakhe. Lokhu kuqale ngonyaka oyedlule u2022 nosekuholele ekutheni abazali bavale lesi sikole sukela ngomhlanzi ngama22 kuNhlolanja kulonyaka. Bakhathazekile abazali babafundi besikole samabanga aphansi eMandlethu ePomoroy eMsinga ngongabibikho kathishanhloko walesi sikole. Uxolisile Mchunu uthi nabafundi bakhathazekile ngoba abazazi ukuthi bazobhala ini njengoba bekulesi simo esikoleni. Ingane njengamanje nje zine stress njoba ngezinje esikoleni. Uzuyibone noma ingane ibalisa ukuthi ingane ine stress ukuthi ayifundi zize ikhuluma ukuthi njoba kumashi nje azizuphasa phela. Zophasa kanjani ingafunda? Kanti nabazali baveza ukuthi kuningi okonakele ngaphakathi esikoleni. Unkululeko Sithole uthi izinsiza kufunda azikho okubenze ukuthi bathathe isinqumo sokuvala lesi sikole. Sizoyiletha esikoleni sizokwenza njani ngoba la ngaphakathi akukho shokhi la ngaphakathi imali istation nje asikho. Kunalokho imali sifuna kithi sizoyithatha phike lezo mali ukuthi egcinele sikwazi ukuthi sisupply isikole ngento zethu. So ngisabona inkinga ekhona ukuthi ngoba into ekhoza le ukuthi vethisho omkhulu akekho. So isikole asikwazi ukulawuleka, asikwazi ukuqhubeka sifanishine kahle ngezinto eziningabe zenzeke sibela ngaphakathi. That's why sathi sithathe izingane zethu back ukuthi sihlale ngakithi. Usihlalo wesigungu esilawula isikole uPhumelele Shange ubike ukuthi lezi zinkinga ziqale ngonyaka owedlule akukho kuhamba kahle kanti bazamile ukulungisa kodwa kuvela ukuthi abenzi kahle. Kunenkinga ikhona eningi la ngaphakathi. Ingane zabo zike zahlala inyanga eziyisithupha singafunda ngonyaka ophelile. Abazali ke bayathathela inqumo ke zabo ukuthi hayi ukuze kulunge zonke lezi zinto. Ngono ke sibona nini nabaphathi bemfundo. Ukuze bekwazi ukuthi bekhulume nabo abaphathi bemfundo basebethi bathathe isinqumo sokuthi bavale isikole ngoba babona ukuthi ngathi lesi sikole asinakekelekile. Shuthi abaphathi bemfundo abafuna ukusondela esikoleni. Kuyenzakala kodwa bekho basebebhala okuningi ngichaze ngoba kwi-memorandum abanayo ikhona memorandum abayisendile ngayazi ukuthi bayibhale bathini ke kuningi abakubhalile kufuze ngase bekubonile nanokuthi ke siphoxekile ukuthi lokhu nje kwenzakele lokho abaphathi asikaze sibabona. Khona manjalo umnyango wezemfundo kwaZulu-Natal usamile kwelokuthi ukwenzile ukulingana namandla awo mayelana nodaba lokuqashwa kathishanhloko kanye nephini likathishanhloko esikoleni samabanga aphansi iMandlethu Primary.
Umuzi Mahlambi okhulumela lomnyango uthi umnyango ubhekane nezingqinamba eziningi ngenkathi wenza imizamo yokuvala lezi zikhala zalabo thisha nokwagcina sekushiwa ezandleni zesigungu esilawula isikole naso esehlulekile ukuvala lezi zikhala. Ngakho kuzolindwa ihhovisi likazwelonke ukuba kube yilo elithatha isinqumo. Uphinde wachitha nembiko yokuthi abafundi bashiwe dengwane njengoba ethi bakhona othisha abazibambile lezi zikhundla ukuze kutholakale izixazululo. Kubika uThobeka Dladla ePomoroy eMsinga. Lo bambe njengomqondisi eminyangweni wezemfundo ngaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo inyakatho yesifundazwe uWelile Nzama uthi ukholo ukuthi ukwenza kahle kwalesi sifunda kwimphumela kamatikuletsheni kungenxa yokusebenza ngokuzikhandla kothisha nhloko beyikole. uNzama ekhuluma kwisidlo sakusihlwa sokuqomelisa othisha beyikole ezenze kahle bekade ke sibanjwe lempangeni. Uthi ukholo ukuthi uma bengaqhubeka nokusebenza ngokuzikhandla lesi sifunda singakwazi ukuthola 87% kwimphumela kamatikuletsheni njengoba sithola 81.7% ngonyaka owedlule. Umnyango wezemfundo ngaphansi kwesifunda iKing Cetshwayo inyakatho nesifundazwe KwaZulu-Natal ubungazukwenza kahle kwimphumela kamatikuletsheni ngokuhalalisela othisha nhloko bezikole ezingaphansi kwalesifunda. Usabambe njengomqondisi kulesifunda uthi ukusebenza ngokuzikhandla yikhona okwenze lesifunda sakwazi ukuzuza u80.1%. Together with the management of King Cetshwayo Department of Education, we felt it is proper that we appreciate your efforts within and without and outside the boundaries of your classroom. We know that some of you will work very hard. Your participation in, not only within the classroom setting, but you will go an extra mile and participate and be there in communities, in villages, and be there to support our learners, not only our grade 12 learners, but also building the proper foundation, even with the grade 8s and the grade 9s. Ethula inkulumo yakhe kulomcimbi uWelile Nzama ophethe kulesifunda uveze uthi uyakholwa ukuthi basengakwazi ukuthi benze kahle kakhulu kunalokhu kwimphumela kamatikuletsheni yangonyaka ka2023. Or 2023 will be the year for further improvement, and it is possible. It is possible for all of us in here to achieve more. And when I mean more, I mean the aggregate of 87% as a district. Othisha nhloko abakonyelisiwe yilabo abathole u80% kuya ku100%. Kanti abanye othisha nhloko bezikole ezikwazile ukuthola 100% nakuba zisemakhaya bathi ukuzimisela nokusebenza ngokubambisana yikhona ukubasizile. 100% ngo2022 umatric wethu and ngijabule kakhulu njengamanje nje sikuma awards igala dinner no director sizongconywa ukuthi sisebenzile. Konke ke lokhu kwenziwe ukuzikhandla kakhulu kothisha nami ngibanika isupport njengomphathi wabo. Bekungekho lula and isikole sethu besinama challenges amaningi ngo2022 such that kwashona abafundi ababili ngendlela ezingaqondakali kahle kwaze kwaphuma futhi na kwi-TV saba isikole nje esibi sasingalindele ukuthi kuzoba nje. Siyabonga ukuthi sisebenzile ngokukhulu ukuzikhandla saze sawuthola lo 100% futhi oyiquality because kulo 100% kunabantwana abawu55 ebantwaneni abawu74 abathole obachelor kwase kuthi abawu18 bathole odiploma wayedwa vo othole uH. So okusho ukuthi ngaphezulu kokuthi sino 100% siphinde futhi sakhipha equality yama results. Simisele ukuthi kulonyaka sizoqhubeka nokuthi si maintain leli percent esikutholele lihle kangaka. Isikole sethu ke si achieve 100% no bachelor ke about 118 ngonyaka ophelile 2022. Isizathu esiningi engasibeka nje esikhulu yilesi sokuthi okusisiza kakhulu ukubambisana nabazali bese kuba ama programs amakhulu kasilekelelile ukuthi sikwazi ukuthi sikwazi ukulekelela abantwana. Nokunye ke futhi ke engiye ngisho ke ngithi ke okubalekile ukusilekelela kakhulu ukuthi lezi ngane ke njengoba sihlala kulesa siceme sihlala kusona yilesi sokuthi
azinawo ama-infrastructures kakhulu esikwazi ukwalekelela sibe ne-study esesiqale ngo-5 ntambama kuze kuyoba u-10 ebusuku. Isifunda iKing Cetshwayo kubukeka sinyuka njalo unyaka nonyaka kwemiphumela kamatikuletsheni njengoba kunconywa kakhulu nothisha nhloko ngokubambisana nomphakathi. Ezindabeni ze-1KZN TV kubikuthi abantu maphumulo empangeni. Ake siphinde silishele letolo mbukeliso obuye sibuye nezinye zindaba zethu. Nina bakambombo shomnyama sibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze-1KZN TV nazo kuyizo ndaba esithi ihlabahlosile futhi ihamba phambili. Zihlomulile Izinduna Zamakhosi kwisabelomali. Abasemtuba bakhala ngesimangaliso kanti IFP ikhala ngowezokubusa ngokubambisana. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 18.47 cents kwidola laseMelika libe ngo-22.08 cents kupondo waseBrithani libe ngo-19.57 cents kwi-euro yase-Europe. Intengo yegolide yonime $1,835 33 cents ounce kuthi intengo elongahluziwe yona ube ngo-$81.59 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Iqembu labafana besitayela iMamelodi Sundowns lesethubeni lokuphinda ke libhambabule ngenduku iqembu lokhonya izwenekazi iAfrica Al-Ahli njengoba bezobhekana nawo ngomgqibelo kamenxa ihora lesithathu ntambama. Leli iqembu laseGibhithe likaze liyehlule iDowns ekuhambeni njengoba sebedlala imidlalo eyishagalolunye. Kuzokhumbuleka ukuthi iDowns yake nenebula ngenduku leli iqembu kabuhlungu ngamagoli amahlanu keqandeni. iDowns isethubeni lokudlulela kumzuliswane olandelayo. Ake sibheke nasisimo sezulu esingalindeleka. Nina bakamkhumbi kudluka sibone amakumgedlelo kwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi khumu kuze kube ngokuzayo.